Sifana ubamba usinda. Yabo ngithole ebusuku. Ngiphuma. Usilela uthi ngibambe mina. Ubabokhe uyibhanti into elidala. Yeah. Ngibheka umuzi ongenamuntu phela manje. Ukuze ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngiphile. Yabo? Mangisuka la ngiyabhesta ngifika bhesta ngenalutho. Yabo ngazi ukuthi ngiyaphanda mina yabo ngiyiphande. Imali masiphelile okay ngisho ukuthi kade wabhemise. Kodwa kuyaye kube nzimanyana. Uthi na uhlezi ukhaveka yabo. Ingaze ungahlezi unemali ethi wena. Mina ngikwazi ukukhamisa nje ngihlale la kuphenywa khona. Ngithi ngizocela ama hits. Ngoba ngisandlisile 1000. Plus ngahamba. Showcase kumele ngibuye ngi-right. Like wonke umuntu mangiqhamuka. Awu yes khona into efanele awu yes mashanjani phuma apha esithawa bawuthi ngibhande eThekwini yabo. Ngiphuma esithawa nami futhi uwingi yabo. Senginqene into eziningi yabo. Ngoba ngafunda lento ukuthi ngisho ngathi uzama ukufihla kangakanani. Khona lo yedwa. Ungamazi usuke kephi. Usuke okwazi ukubona wena into osawubona ngomuntu. Okay right. La ngoba ngivuka la iqala isimise ngasekhaya lengiyazi yonke. Hayibo la uhlala ubaba uthile. Lo baba lo abafana bakhe sibabuyele eMaritzburg. Uhlala nomfazi wakhe. Ingane yakho ingane encane. Iyafunda. Ngeke kuvala amawindi ushisa kanje. Kuze kushayele izikhathi. Ngoba ngavuka ko-11 yeko-12. Liyashisa ilanga. Kuvale ngisho isicapha kulo muzi namabhedla akacabanga. Roast umngente. Ngavuka isigubhu sa roast. Hayibo mina mengavula amehlo. Ayikho into yokuqala engicabangayo. Kumele ngibheme, yabo? Or kumele ngikhande iplan ukuthi ngibheme. Kangangokuthi bengenza noma yini. Bengiyidela lokho ukuthi okuqhamuka kuqala, yabo? Kangangokuthi ngingathi ngimi nesister kanje esitobhini. Fana ngipheze ngogibela kwalonto. Yazi emsebenzini yabo ngilezi hlezi for sister. Angisho sengayenza into enjalo. Sengishela ukuthi bengiba nesibindi sica ukwenza kangangokuthi nami mase ngihleli phansi ngibuza yibuye mina lo ngenza kanje. Bengenza noma yini ukuze ngibheme. Yabo futhi bengane indaba noma umuntu oseceleni. Okay. La ngoba ngigqeza la makhelwane. Sengiqedile. Sengithathe konke kumele ngikuthathe. Cause khona ngificanga izinto ezincane. Izinto ezinkulu like sana kuhlonisa izitokufela into kanjalo yabo. Into njengamuthi izongibhemisa fast utshwala. Engafica khona. Ugcwele nje ebathroom. Yamuthi okay kuhlonisa izitokufela sotshwala labo. Mange kamereni lengane yakhona. Oma rice oflower yini. Nge dining ring. UTV engaka ngiphathele ubaba lonto. Bazongibona la ngasekhaya. Showcase phela sengidume ngalendlela manje ukuthi ufinje eqhakezela ngasekhaya. Tsembu ngangukuthi mangibonakala nje lento ethile sekwazi ukugijima ngisho umuntu. Bona ngufi simbone ephethe into ukuthi ngaba khona kule ndawo. Yabo? Indlela sengidume kambe ngayo. Kunalo ofike nganguyena. La ngiyaphuma manje la ngijombile ngithi sengiyophuma manje esangweni. Sengithole ngisho ukhiwa khona la ubekwa khona ingane yakho mabuye esikoleni efika uthathe khona. Ngibheka ngathola sengithela ngisho ukhiye. Nginale nkolelo ukuthi imali yabo ifihla noma ngephi yabo lonto. Qala
Hey mlwane fuck yabo livuli gate. Gate elikhulu elinaleli elincane. Uvele elincane. Kuba ngivula ngisabuyela ngaphakathi. Kanti usesalade ngilele khona. Uyashanela egcekeni. Engathi hayibo. Ngoba ngakhela ngakho umuntu nje. Ngoba ngiphinde ngibuya futhi mina lezi comments phela sokuqala engifayile izinto engifakile. Hayibo. Ufi nje lo yana. Hey ufi efunakala kanje. Yabo bese ngifunakala kanje. Hlezi la engagceza khona. Uphuza khona every fucking day. It's like hlezi kukhulunywa ngami. Into ayenza wahlala efonini. Hayibo webhuti usibanibani nangu ufila ngasekhaya. Futhi njalo la ngimbona khona nakulowo muzi ubukeka ecakeza ngoba akukho umuntu wakhona. Uyona. Yes. Futhi phela abantu ngeke bebe fast ngalo ndlela Mina umuntu engenza lo ngenza fast. Ngithatha izinto ngiphatha ngendlela engiphatha ngayo. Ngihambe la ngiya kulabo mama engibazi bathenga fast. Cause ilokishi nelokishi sihlezi kukhona labo mama labo umuntu ungafika umdayisela ngisho impupho evuliwe. Umuntu ongeza kubuza ukuthi hayibo ithi sanga nje kini bazodlala nabo lonto. Labo mama nje basheshayo thothi idayisela isiqatha udayisela insangu uya wento kanjalo. Ngiyathenga nje yena nje. Ngifike hey olethi yabo kaze ngiphethe utshwala yabo. Angikwazanga ukuthatha utshwala omningi ngase ngenzela thola leyo madla nokubhema. Ngumuntu osezobuya buyele khona. Ngothi ngiyabamba uziyasha kho umuntu. Engithole nje imali le ngale ngiyobhema fast bese ngiyoqoqela ukuthini ibheka best. Ngathi ngiphuma kubuka lo mama lo ngizomdayisela. Khona lokho ngesikhothi ngisho ukuthi hey anginakile. Ngesikhothi nje. Ngathi ngiphuma nje kubuka lo mama. Cabanga sengiphethe imali la nginiwe lo mama. Na ngimfice engenayo imali kahle kodwa khona nginikeze yona khona nenye yes khona nenye salile ke ngisazobe ngiyithathe futhi indlela engiqaleke ngayo mina mangiqalekile ngicela ngisho ukubeka lezi ezinye izinto engiyintshontshile ngicinga ngibekela la ngiyeza ngisawubhema bolonto ukuthatha mase ngibuya ngoba ngithi ngiyaphuma. Hayibo ngithela phela naba la phambi kwethu eyibo le nto leyana. Ngaze ngacishe ngazonda lo mama ngizomdayisela. Kanti cha kenza ngalutho shema ngazilutho. Cause ngase ngihlahla nokuthi lo indaba wangibambezela kanje yabo lonto. Ngaphela uyayibona lento amasavana mengawathenga yabo. Kodwa usiphele oledala ngasekhaya. Yabo ngana ngicabanga Empume, khona mawakho lapho. Yabo abantu abanjalo uthi uzothenga yabo. Qala idonsa ukuthi uyakunikeza imali ukuthi kodwa into uyayithatha yabo lonto. Akunye aqala uyifuna amakhelwana okunje akanamali yena okunye uthi uyikhipha endaweni ethizeni kodwa afuna ukubona ukuthi uyena unayo yabo lonto. Ubhema ngisho insangu umuntu engizomdayisela yabo. Angisashayisana uzishabu ngalo mama lona yabo. Noma uyena uzizulisile mhlawumbe yabo. Bese ngithe ngifika la wangitshela sifike izinto engizoneza la eduze cause ngiyakwazi bakufuna umzu. Ngitshela ngalabantu la bese ngiphumela kubona manje yabo. Kodwa uthi hayi ungamncane nje ulayithile lwana. Engikhulele kuyena kahle angibonzanga ngidayisa. Ngagcina nje ukuthi yehlisana yabo. Cause nawe uyazi naye ukuthi ungicola naye vele naye uyakwenza yabo ukuthenga kuthina yena. Mangiphuma la hayibo nawe hawu nangu yabo lonto.
ngibuyela ngaphakathi, ngibuyela ngaphakathi. Yabo kwenze njani manje fika? Ingiloya ngidlule dining ekamereni, ngophuma ngewindi. Hawu bakakumuza. Ngiyawela inkamera ngiyawela iwindi. Hayibo. Tena njana ve ngishaya ikhasi phansi. Sayijampile. Nalo uyathetha nje phela into engekho yabona. Ngazwa nje legceni kwami kwasho wacima ingane nje yenziwa lento eniyenzayo. Sengizithipha-ke manje la emva kwesicapha. Uyedwa uthi ashila amahlanzi. khiphe umye phuma wena malona. Khona umfana la ekhaya. Ngizonda lafana. Kodwa ngazi ngimzondelana. Kuthiwa uNorman igama lakhe, uGrey, uyi-26. Umdala nje kunathi. Kule ganga naye. Wakwenza konke. Kodwa angenanga kuyihunge. Kodwa nje yesinye sigebengu zangasekhaya ezaziwayo. Eyibuya ngisho ejele. Yeah. Ukuyibona nje abantu okwaziwa ukuthi nawa ama-26 cha nje yabo. Kuwukuthi nje phela le ndlela esikhule ngayo thina. Bona babengenzi njengathi. Nina washa cime inombolo senenzeni, washa yabo. Nina nganenilungu ejele ngekhathi zethu washa yabo. Like uyena wakwazi ukungikhipha. Uphuza igazi lomfowabo kuthiwa 26 aliphuza. Abanga. Ungamncane phela la ubuza ukuthi enze njani lo bengizomdesela. Ngithi mina uma ukuthi akanyukezela la fast yabona lonto nabo labantu. Sengifonela olethi njalo. Cabanga lo mzuze akekho usemsebenzini uma khona ubaba. Bagcine efikile yena kodwa ngesikhathi sakhe. Ngathi ngize ngiyibona. Okay, uNorman methe phuma phela ekhaya washacima. Hamba umele inkinga zakho yabo lonto yabo. Yokucashela ekhaya malo washacima yabo lonto. Phuma uyakubona ngomele inkinga zakhe. Nithathe nihambeni naye futhi la igcikela ekhaya yabo lonto. Yeah, uyazi ube sibhayela ube impama ube induku ekhanda. Yabo nje mfasiso embuzi manje intambo washa. Uthiwa uyabaleka lo yabo lonto bangigcobile ngokukhashaka. Yabo ngoba nakhona lapho semde sisahambe nabe. Ngamanye yabo lonto ekwasho khona ukuthi yabona abantu basebetsheniwe bavive ngayo yonke indlela yabo sebeyindelile ukuthi namhlanje samthola. Yabo namhlanje sambamba sasho ukuthi umbamba yabo. Ila ngibanjwe khona ngigqekezile la ngisuka khona ngoba ngizodayisa lezi zinto ezokugqekeza. La abantu abazongifuna abantu engabagqekezela bathishisa umuntu othile ukuthi nangu ufike edlulela ngasekhaya yabo into kanjalo. Ilo sisilo la kade ngilele khona. Cabanga akazi ukuthi kade ngilele kubo nomfana kubo. Uyicabange lonto. Ukuthi ngoba ngigqekeza la ngivuka khona la kubo. Ngokuthi phela ngoba sinezindlu nje sangaphare ngifike ngene yabongana endlini futhi endlini kusebelele abazi ukuthi uhleli nobani yabo. Ngisho sengiphuma futhi abangibonanga. Ngokuthi phela intombazane yena iyavuka ishayela igceke yenze ineke mhlambe lokho nalokho. Enhla hayibo. Kamakhelwane khona abani ngaphela basemsebenzini. Imlane isithunze lo ngithatha ngizobeka ngasesangweni. Hayibo ufi phela loyana. Hayibo lesigebengu lesiyantshontsha la. Manje kanjalo. Bakuthatha bahamba nawe waqhutshwa. Ngihambe ngiyafa induku. Into esingiphatha buhlungu ukuthi uma akekho.
Ngisazi manje ngizothi angisenayo i-plan B yokuyiseva kulento. Because ngiyazi uma uyiwona ukukhiye kwangelula futhi bangishaye phambi kwaleyo lady selifikile Yeah. njengomakhelwane. Ngathini angangena ngisho phasi kwabo wami umama esishayani mina bulekani mina ngamanyala enziwe yimina futhi ngizondanisa nabantu uma kuyamvuna le njakhe washacime ko gcineni uyakwenza phefumulo walethwa yena emhlabeni Amathumba akhe. ya kwesingane kitchen thina ngamncane thanga ngizosho ukuthi nangufike uyashawa lapha ubaba ngithi uyakhumbula izolo ngizocela ukudla bazi ukuthi ngihambile futhi naye ngoba ibhanti into abona Tholo wahambanga futhi ulele khona emakhashasheni bese funa ukuthi abuyela khona ena something ngakhe banje igqeza lethu ubanje igqeza khona ngoba iyasho ingane ukuthi ubanjwe igqeza kanti manje nalabantu abangibambile akubona kwalo muze ngigqeze Ushawele elinye icala phezu kwelinye icala. ngishawele elinye icala phezu kwelinye icala Elingathethiwe ngoba ushayelwa lona. yes na abantu akumele bangishaye la imosti abasabethana ngishaya ngongitshontshe wenza sure ukuthi uba ngemuva izinga induwe insibu bubo igazi yabo umyongithenga amanzi yabo lana westini ube induwe yini ngoba lapha into yangikhawatha kakhulu babengishaya ngayo khona lensimbi le ibizwa ngani ngoba ngiyokwakha Reinforce. bearing force ngithi yona le ngathi iyatwista kanje Reinforce. yes yona bengiqeda ngayo ke ngoba yona into ayithole eduzane cause yona into nami ngazama geza ngayo shuni nayo wakumele uthi yabo awume sengishawe yena lo Mzo. umzo hey uyabamba fast Yeah. ngisengisha umzo wathani mini usho wagqizelana ngoba imali yami ngakuze ikhokha kanjani wena waqheza ngithi uphenduka isithipha ke masubanjiwe yabo yebo ngiqolekile lento sipemayo engaxolisa itsho mhlambe izibulu lizothamba uma ngithi izibulu lizothamba mhlambe itsho sibazoxegesela isigwebo hathi kanti la ebefuna khona ukuthi abe neshow ngempela ngiyamuzwa ukuthi nonke engithi niyezwe ukuthi yona le nje ngiqhezela ifana mungazwe waqala waqala ngo-ID kangangukuthi ngathi ngiyabona hawu sengibona intombazane yasekhaya khona la esixukwini lapho ifika nayo sengitubekile ngoba imixukwini nje nayo ngiyibona ibhizi nefoni yabo Uyibuka kancane. ngiyibuka kancane yabo nayo ngiyibona inyembezi zigcwala amehlo kuyona yabo futhi ufuna noma iluphi usiza ngalithola fast athi ngaphoyisa noma yini yabo lonto ngoba ngiyakwazi ukuba stopha labantu ubaba njalo utshele kuqala ngithi akezanga
kunalokho utshela u-anti yena kuthiwa uyashawa ngala masibanibani ungene kwabani kwashawa cima yabo. U-anti-ke na unakho lokho futhi yabo. Hayi bo malume saphuthuma yabo lonto. Hawu ubastard lo. So hlapha uyigobuzele leyo parish. Hayi ngizonifica. It's like nje yonke into engenzile efune usithole isifundo. yes. Ngoba yazi nayiphi ingqondo. Ngoba eshawa ile bantu bala makhelwane. Ngeke baze bambulala. Ngoba wayena unikazi. Yazi wasondela kumina wasini. Sifana ngibamba usindo. Yabo ngithole ebusuku. Ngikumo. Usilela usibambe mina. Ubaba wakhe uyibhanti into elidala. Yeah. Isazi kahle kahle. Yeah. Konke kusekwenzeka kumina usuke sazi. Futhi ukunye usuke sevele kade angitshela. Uselendlela usuyiqala. Izophetha ngokuthini? Yes. Njalo mase kwenzeka lokho umuntu oqala ngicabanga amazwi wakhe. Kudla ukuthi kusuke sekulate. Yeah. So uyashawa njengamanje usisi wakho ucofa ifoni inyembezi igcwele amehlo. Yeah. Wabona lamanzi ahlala egcekeni like ahlala ekutheni izinja ingaba toilet etshanini. Yeah, othulile. Isinandi la. Futhi ngikhala nangamanzi manje. Like ngibanje ngishaya roast. Sengitshela ukuthi ngiyobhema ngiphethe imali yabo. Kufanele usengiphethe into yokubhema yabo. Kangokuthi yabo lapho. Anything njengakuphazamisa kuleyo nto. Usangazonela ngisho uzonela. Indlela esuke papa kayisisu. Edidosi yami high kade ngisesiqubini phela ngithi ngibhema kakhulu. Ngicela amanzi. Le bantu bangishaya khona nalabo abangaziyo ama sister obani. Kodwa afike ungenelwe yini yabo? Yazi kade uza kahle kabi yabo. Kodwa mfana wami ukuhlonipha kwakho sikwazi ukuthunga nangemali engaka yabo. Avela waphinde ukusikhothe nje kodwa. Yabona nje naye nje uzokwehlisa nje isiyale. Yeah. Kodwa he or she won't stop them to hit me. Ufika ukhulume lokho akukhulumayo ahlehla abatetele. Yiphi leyo ngane? Hawu, ingane yavele, kodwa mfana ngavele yini? Hayi kwangixaka wengane yami. Ngiphumula lelo second ngisakhuluma lo muntu. Uyajwayela. Kuphi ukuthi kwami wena? Mangingaphosisi le day. Bawu4. Abiza ngani ngoba abantu wabona? Izisulu. Victims. Yeah. Bawu4 abantu abaqhamuka ngokuhlukahlukana esigamekweni bezofuna into zabo kumina. Izisulu zakho. Yes. Isisulu ivictim isisulu. Yebo. Lo kubuka lo muzi lo uwona lo umsuka yonke lento le. Akekho semsebenzini okay. Kufanele ihlobo zakhona kufike nje ukuthi njengoba kukhiwe la kuyazi ukuthi udadewabo uhlala phezulu yabo. Khanye ukutshela udadewabo kanjalo udadewabo uyishibizela iplaki sister ecele ngami yabo. Hawu kanti wena wazongiphoxa mfana wami yabo.
naye uyathuka ekhaya, wazi ukuthi sekhaya la, yabo into kanjalo, nayo into angayenza inthe ngithi usithuko ey'dalela nje iplagi yabo. Kodwa manje yabo ukuthi thekeni i-grand manje amazinga egolide, yena nemoshukana nemoto naye yenye nje umuntu waba ney'nkinga, kodwa kwangaba ikungena obotshwala. Ubusephuza daily and daily, yabo, kangangokuthi umuntu ongeke uze umbambe ngisho inkunzi umbone imsuku, yabo. Ihleva selokishini. Yes, lamathekeni amagolide. Ila mathekeni othi uma uhamba naye ebusuku elokishini ethi khululeka. Yebo. Leyo nhlobo. Okay. La ikhanda sehla livuke, yabo. Ngibona uMahlengi lo wasekhaya ngithi kube khona lokho. Phela isikhashana emva kaMahlengi ngibone no-anti na ngemva kaMahlengi. Ngiyabona abakhulumi bobabili. Bathini ngothi aMahlengi yabathola bayeza. Watshe usiskip nendawo. So amaphoyisa. Sengifisa ngisho kuyimina uyingenele police station lapho. Hey. Into phakathi bakubambile uyayingenela vele. Induka ayinamngani. Ngishawa ngiweak. Ngibhemile, angidlile. Ngomiwe ngoba ngisho ukuthi cabanga abantu bekushaya nje uzocela amanzi kubona. Hey. Thona ngiphuza amanzi. So hey unesibini sifuna amanzi sidala athatha wona la egcekeni yabo lo sakhameza. Ifisi. Angaphuza. Engiqamba manje njengangome ngayo. Ngisaphuza ngizwe ngento engayazi iqhamuka kanjani la ngiyabona nje ifisi. Uhlungu kushaya abantu abaningi. Uhlungu kushaya abantu abaningi. Especially abakwaziyo. Eish. Like sebekhathele. Khumbula ngitshela ukuthi earlier on ngazama ukubaleka. Yeah. Ngazama ukuphunyuke. Kodwa ngaphinde ngabanjwa. La ngafasa khona ngentambo. Izandla nenyawo. Ngadonswa ngayo. Ngiswap manje kuloya muzi engiqheze kuwona. Lezi impahla zakhona ziphethwe yilaba ngokahle ngokufika. Ziphethwe yilaba balo wesibili naye osazongishaya. Hey. Uyibona bangibambile. Like nje sebesizile kulomuzi usho ukuthi nathi nento zakhona bayifika kulomuzi vele zihle nje bayibona ukuthi hayi into efika nalona lezi esalapha sambeni naso. Okay. Igcine efile amaphoyisa. Ukhathele induku lapho. Khathele induku. Angithusa lento. Ukuphumutha izwa nje ngazi yabona into engixoxayo. Yeah, I know. Izile kwenzeka le yanto. No Themba futhi makukhona mina. Na ghost. Yeah, Themba ubuholi bami. Shuthi la kwenzakalani? Sengisuswa la ngishawela khona ke manje. Like sekuqediwe nje ngami indaba la ubaba khona ofanele watshela washacima. Ilaba manje bebevele beze ngami ke manje. Into yenu ke seceleni manje. Yethuke manje seceleni. Ake asambeni naye ke. Uzongitshela ukuthi into zami ziphi, imali yami iphi. Yabo. Ungakhela ngilo muntu. Ayicabange lento. Ngesingaye shuthe wayongivalela endlini. Ngiyashawa la. Nakula ekhaya. Bayeza ukuthi ngiyashawa. Uzobona umfana ngempela okay ngamona yes.
Kunama-passage ngasekhaya. Ngoba behambe bengikhonje behambe bengishaya. Shuthi ngiphelelwa amandla. Ngasemgwaqeni. Ngoba khona ngisazi yini engayithatha. Umshinje le mshini ebizayo. Yeah. Iyona kuphela futhi ngoba imoto ngathi usugwayela imali. Futhi into ephathekayo nje kanje yabo. Nakhona futhi ngithi ngihamba naye. Mase ngabona nami lenye ibhanti into la ethanda uyiphumela ejele yabo. So leyo mpahla sithini yabo lonto. Le ithatha futhi ngishaya amaphepha khona emgwaqeni yabo. Ngisogibela. Ngani ngisho noma etime noma into enganjalo. Siyabuza usho nami udayisela ba. Angidonsesanga. Ukuthini ibhanti into leliyana? Yeah. Ngiyazi ogama yabo. Sengibuye ngilichazele mina. Ngithambisa izibulo mfethu yabo. Angenzela ukukhokha umoya. Anise ukuze kufike usizo ngoba ngiphelelisa labantu. Ngeke ngize ngifele bese imshini lento esinokwesithole yabo. Ngone ngiphande ngibuye ngikupheshe umuntu owayezo understand kangcono. Yeah. Ngiyena umuntu ongathi uzoqondisa umuntu la kumina ngosha cime yabo lonto. Yeah. So ngikhandela isibuko yabo lonto. Ngisasayina mina lisendethe yabo. Sayake khona bo. Ukuthi akekho simfici. Ngoba ngekho nje singumfici. Ngathi ngisasegcekeni la khona. Ngintla. Khona bezela phezulu seba4 abeze beyibhomu yabo. Yeah. Fast ibuye ingqondo issue anandawana ngamgqezela. Hayi wawusenjeni. Thoya madoda esengancane sibonele le ndoda. Hawu ma sikaqede ngase kuyabangiswana ngami ke manje. Hey. Yake. Wena usenza ukuthi phila ngesikhathi esitheni lapha neqhamukile baba. Hey. Fokashezi. Plasma iqhamuka yabo. Uqhamuka uqhamuka amaphoyisa. Hey. Kuthi phu. Ayisiqhwagwiso. Ayizomela ayimela ke ngomvakashela ushezi ke. Akhulume lutho yabo. Uqhamuka nje ihambela kancane. It's like nje ilona lo utshenga ngisho induku omunye afuna nje abone ukuthi yilaba bathi beshaya ingane yami yabo. Bona bazi ukuthi ngesingaye punishment vele ngani bekufanele ngithole yabo. Bona banalokho ukuthi ibuye ingane yakhe yabo mhlawumbe uzokwenza something kanti cha ubastard lo ufuna ufunda isifundo. Yes. Yeah. Khona la ngiphambi kwakhona. Ngoba kufika ubaba la ubaba ufika kuqala. Kunalamadoda awu4. Kunalamadoda awu4. Ufika lamadoda awu4. Esho le ndoda le. Ifika naye ibambeki yabo. Yeah. Like nje ifuna ukuqeda ngami nje manje zinje yabo. Sengivele ngifucked up yabo. Like ngisaphendula lutho ke manje. Angisakhali ngisho bengigqama ekhanda bengigqama kuphi akusakhaleki umoya usekho izwa lisaphumi. Sekuyilesi. Abanye uyayiqulekisa mjeni ngamanzi yabo. Uyayifisa lensotsi ama-26 la ngabo lonto. Hlezi bena lokho. Ngani esiqhathayo lamathathu. Cha we 26 we baliphika into la yabo lonto. Pholele ezandleni. Yeah kubamba shisa this and that yabo lonto. Okay. Futhi ngoba ivuka ilululo na ifike ngibuza lento angibuza yona ngendlela ngibuza ngayo yabo. Nami usekufika ubaba yabo. Nginalokho. Kodwa futhi ngithembi. Kodwa khona lokho ukuthi fuseka ngilo yabo lonto. Kodwa futhi
Thilo fethu nje ngoba avumisha impilo egcikini. Mhlawumbe uzoyibukela nje uyayibhelela endlini. Kanti ninesimo lapho ukuthi nina egcekena nikhulumisana nobaba wakho. Baba. Sawona eyibukele nje kunalokho kunothi kulandele uyebo nothi ngezwe. Usesimeni ke manje ezinzima naye ukhona ke manje. Ya nanguke nayo. Kangibile baphuza abanye bayimele. Ozuthi haze bangithinte nje. Abanye bahamba sometime kwancipha ngisho isicuku yabo lonto. Kangangokuthi no wayethatha ivideo wathi mayibona lo omakhelwane ukuthi uthatha ivideo wacishe wayishaya le ntombazane wayiqeda eyishele nje ukuthi iya-videorize Ufakazi. is cause abantu bala ekhaya okay ngingabo sikhotheni kodwa umndeni wasekhaya uyahlonishwa and futhi unepower. So banakho lokho nomfana khona isigebengu yabo umdala yabo lonto ngathina bakhululekile ngoba bengishaya sebeyakwenza phela ngoba kodwa nje abakhululekile yabo. Yes lento yenzeka khathi kuqhamuka lo mefika nelukuluwe naye yabo ukuthini shuthi wahlangana nobaba noma wafika ekhaya ezongifune baxoxa naye ubaba yabo lonto shuthi ngesingaye wabona ngathi ubaba uhamselana naye usebona ukuthi uzongishaya phambi kwakhe. Ngase ngihleli phansi lapho afika fole manje yabo ngisabona sengiyinto ethe ngavele sengibona ukuthi hayi ikhabhinethi iphelele sister aunt ubaba Hayi ikhabhinethi siphelele. Yabo hayi sengenzeka noma yini yabo at least nabantu basedladleni bakhona. Lo mjida eqale angivusa ilezi nje manje umoya usekho futhi kube khona impahla ngishaya ngayo wangibamba isandla wangisonta isandla ukubona like uthi ubone ngathi umuntu uyazenzisa ukuthi uyayiqulekisa noma wena manga khona into ezokwenza ukuthi ukhulume yabo lonto like leyo nto yena into ukuthi angisonta isandla yabo washaqima ungenelani ngiyiphantela ngishaqima yabo ngoba nginotoza should nami yabo laphuma izwi enze laphuma ngayo shuthi laphuma kabuhlungu laba sedladleni ngwalaphuma ngalendlela ukuthi ngiyabathinta nalento engishoyo lahlaba lephukela kubaba. Yes ngisazi ngathini kodwa is like ukukhala konke engayisho kangangokuthi ngabona ngayo baba yabo ngoba phela ngimiwe manje la akhuluma ngalutho ngithi ufike nje kwasiphu wafika manje kanje ukhuluma no aunt yabo ngithuthohla babekhuluma ngamphoyisa ukuthi akephi yabo ngono ngiboshwe yabo kahle kahle nje bezanga bazothi wabala bashaya uSifiso washacima isendathi bazele isikhothena ngithi unothi
alokhu eshaya kanje vele aboshwe. Amaphoyisa ngiwabizelwe yibona. Laba ngishaya babizwe amaphoyisa. Abavule icala. Amaphoyisa abizwa abantu basekhaya. Kunokuthi kube yibona abangivunayo phambi komphakathi. Yeah. Ungcono ube ngazi ukuthi la qhamuka amaphoyisa wona ngisizayo. Kodwa nabo bakhona. Abantu baxoxa abanye nabanye. Kodwa lengane ukhule right bandla. Hayi angisashawa manje yabo lonto. Sengikhokhana nomoya yabo. Asekho nje ungishayayo nje. Manje abaliphukela kubaba wakho ureacta kanjani? Yangithusa le nto. Wayephethe ifoni esandleni umuntu olindele i-call like mhlambe lokho eqhumana noma yabo. Sesifikile samfica yabo. Ugqezile yabo nje bakhuluma i-conversation kanjalo yabo. Uma ngaso emsebenzini ama part time job yakho ibiziwe ngaleyo la emsebenzini. Kodwa ubona okay indawo esigameko le. Ufika uma la phambi kwami. Uyabona futhi busy ngefoni no this and that lokuqala nasemgwaqeni yabo lonto. Awukhulumisi umuntu. Yabo yilabo abazenza ukuthi awusabona malume ubizwa ngosikhulu yabo. So esikhulu ndoda. Like ukuhlaza kodwa manje akhombisi ngalendlela ukuthi yabo ingabe ngathi uyangivuna yabo. Kwelinye side uyakukhombisa ukhambiselana ngaye nalabo abantshontshelwe. Yeah. Ngokuthina afika ngabalwisi yabo. Kodwa wathi sengisonta lo wafika eshesha esengisonta phambi kwakhe. Ngasamphendula ngase ngivuke nawuyisa nami yabo. Sengibona i-time phela. Madoda usikhosini basho. Kuthi kuphi ngiyibukele nje. Yabo. Ngisaphendula umuntu ke manje. Akusafani siqene bathi hayi uzokulanda. Hayi manje sengidonsa iwinchi kuphela hayi manje yabo. Ngifuna ungishaye phela khona ungishaye phambi kobaba. Wathi uthatha ama chance uthi hayi uncle vele izo understand phela mhlambe ngoba sengayibikela plaza ngimshaye ngasikhali yabo ngimsonta nje kanti kuzwela kwayikona lokho. Ngabona ngawo ubastard lo. Wenzani manje phambi kwami ngikhona yabo lonto. Kanganguzi hey. Ubona uzohleka ushayiwe. Wamphusha lo mjida wawo mfethu yabo. Ngizobheka ngizincishe ngiyakulimaza nje yini ngempela wenzani ngaphela sengifile sengikhona. Khona mina nje manje yabo. Wathetha lokho ukuthi ngempela uyathetha ke manje yabo. Nyambo ngawani. Kane imoto amaphoyisa eseduzane. Qhamuka nje imoto mhlambe abasafini nje ku10. Abantu abanye sebele emgwaqeni ngathi awazi befike nje eduze kwami. Yebo sekuyaxoxa ubani oshaya ufike awenzeni iqeze yabo nje sebeyimele lapha nalapha yabo. Yona le ndoda okay ine power yes. Also big armor that big block. Ngidlezi mfethu. Ngifisa ukuthi ingabe mina ohamba kuqala emhlabeni kunaye. Ngiyafisa hambe emhlabeni esekubonile at least okumehluko lokho ayifisa ngibe yikona. Because nginemibuzo akangibuze yona. Like ngalelo langa yafika amaphoyisa
ngena emotweni balandela ngemuva nabo showcasing indawo yokuqalisa eklinikhi. Mayifika eklinikhi amaphoyisa athi lento simosha isikhathi vele kuvulwe icala and futhi nesifonelwa abakubuka lofana lo. Mina ngikubona kuyinhlanhla lokho ukuthi awangiboshwa nangu uyibona la bengidedela bengishiyela eklinikhi. Okusho ukuthi kwase kuyindlela elula yokubuyela ekhaya. Yes, Usujezile futhi. sengijezile futhi sengishayiwe. Ngoba ngileleke la embhedeni eklinikhi la kulinda unesi lo noma kulinde lo muntu lo ozongathenda yabo. Noma uthotha omunye usethe utisha ngabhandisha lapho nalapha yabo. Musafakwe nje i-drip yabo. Hayi time nalo. Uyabona le ndoda lento engihlezi ngisho. Ufuna ukuthi kuze ube njani yabo. Yiluphi usizo singanginiki lona? Yini oyifunayo? Yonke le mibuzo uyibuza iyalandelana. It's not like ukubuza manje udinga impendulo uzabuza omunye. Imibuzo nje like azongishiya nayo. Yabo. Ndoda yabo ukuthi uzofa nomnini manje. Usushaya nabantu abakwazi ukukhulula laba abantu Engabe bakuvikela. yes. Yabo sigcine wena emhlaba. Kanti uyimisele ngani? Ikuphi ufuna sikwenze thina? Ake sizwe ngawe. Sizokwenza. Aphinde mhlambe kathathu. Lokho ufuna sikwenze sizokwenza. Yini ufuna siyenze? Sizoyenza. Mina ngisazi manje ndoda. Ngoba ukukhuluma nawe kanje umuntu ufana uthi Uthela amanzi emhlane wetata. Sinosulimele kanje ngikhathini. Ngokuthini ingane yethu ngesikulahle. Kuze sesingesikutshengise lokho. Lokho yokubona igamekwini kanje. Uthi asikulahlile, asikuzondi. Siphela sifuna ube into engcono. Awucabange ndoda uthi uyimisele ngani empilweni. Siyozwa ngawe thina masucabangile. Sifiso, kunengane njengamanje. Umama wayo uhlezi eyithethisa, uhlezi exabene nezinto wrong ezenzayo. Ubaba wayo uhlezi eyithethisa, uhlezi exabene nento wrong ezenzayo. And le ngane njengamanje isifila ngathi abazali bayo bayizonda. Izina leyo ngqondo ekhanda layo. Yini ongayikhuluma nayo esimeni sempilo yakho ngoba nawe ukhule wazi ukuthi ubaba wakho yakuzonda. Kodwa njengamanje usumdala and usohlangothini olwrong lempilo. Kodwa usuyabona ukuthi konke lokho bekwenziwa ubaba bekungithanda. Kodwa njengamanje akusekho ukuhlehlisa isikhathi ubuyele emumva ulalele amazwi namazwi azokutshela wona. Yini ongayikhuluma manje nengane esesimene esinjengalesi wena ubhekene naso? Nanti ithuba ngikunikeza. Engingakusho nje konke usukuyitshela kona okurong against umzali wakho. Akukho. Yonke into esebeyisho kuwena indlela basuke bezama ukukhulisa ngayo, bezama ukukuvikela ngayo,
bezama ukubonisa ngayo. Ungaphatheki kabi. Ngisho siwumuntu wesifazane, makwenzeka umitha usafunda isikole. Mhlawumbe ubaba athini? Athi ungihambela la ekhaya ngoba usuyintombi. Akakuxoshi. Usuke ufuna ukuthi ubone ukuthi iphutha lo lenzile. Hhayi ngoba lo muntu engakufuni. Kahle kahle ngeke ngithi mina umuntu osakwazi ukutshela into ey'kanjalo, umuntu okuthandayo. Umuntu ongakuthandi, umuntu ongenendaba, ngisho nokukukhuza ukuthi hhayi bo, ungakwenzi ukuthi. Mhlawumbe ungasho umuntu okanjalo. Kodwa umuntu osakwazi ukuthi yini uyifunayo empilweni, siyenze. Ufuna sikusize ngani? Wena uyimisele ngani? Sikuhlangabeze kuphi? Imali ayiyona inkinga. Ngiyafisa ikakhulukazi uma uyingane yomfana, abe sibathwalisa kanzima abazali. And imosti yethu futhi ithini isiphusha nayo. Ngoba ngizobona ingane yamakhelwane iyomfana engangami, kodwa futhi different nayo nezenzo. Ngisondile esontweni, hayi yona ibabhema ukhwayi, uma esitolo sukuyoyithengela ama-chips. Soqala simkhawathe thina. Washo kwima isitabane lesi this and that yabo. Uthi naye usefuna ukuyibonakalisa yabo. Uthi ngangithatha i-chance. Nami ngi-out. Sothi siyimbangela yokuthi gcina izinto zimhambela ngale ndlela ehambela ngawo thina. Ngokuthi thina samphusha. Ziyayiphakela. Ungathini ngezidakamizwa? Iwunga kakhulukazi ngoba iyona exova imindeni, iyona exova umphakathi, iyona igcina iy'ngane zibulawa abazali bazo ngoba uma ubulawa umphakathi ufana nomuntu obulawa abazali bakho. Ungathini ngewunga okuyiyona esifike yaxova umphakathi kanje? Into engingayisho nje ewunga, ngingasho ukuthi ngiyafisa uwazi la eqhamuka khona, ukuze ihambe yonke le mizila izifike la. Ngingazama ngayo yonke indlela uyonqamula lelo payipi uma kuthi ipayipi. Cause indlela esamathatha ngayo thina sabantu abamnyama, ngisho abantu ukuthiwa bafika nayo abayibhemi kodwa bona sihlala nawo bayibhemela insangu. Uphatha kanjani umuntu ezokutshela ukuthi ngiyakunda nami la bangilandela imali? Ubuya uzosifida lento sibe nale addiction. Siyolokhu into yakhe. Iyangena imali kuyena. Yasenda kubo yena Nigeria. Yasenda kubo kephi? Wena kimi wenzani? Yathatha udayisa.
ukhubazekile kahle emqondweni. Ingakho ngeke ngithi mina asibona abantu umuntu ophilayo mangikhomperisha isikhathi sakudala nesikhathi samanje. Leza indlela engangihamba zo-Sunday school zokuyo-practice ukucula, zokumodela, ukudansa ngikuthanda ukufaka kakhulu ngoba yonto yangiqhatha nobaba. Sesikubona manje njengezinto eziyi-flop. Ngitshitsheke erikini. Uzodideka wena mfethu wena. Thina futhi siyabanaka mase sidawile lezi dakamizwa. Abonile emhlabeni sekwenzakalani. Siyalandela iBhayibheli yabhalwe umuntu washawasha. Kube khona lezi zinto ozozisho ezomxegisa loyo. Kodwa ekugcineni ubani abasemgaqweni? Thina. Nina bendlozini ophapha ekhanda kamenzi indaba olela umuntu omemeza athi yakhalelile uthi igula likaJama lichithekile. Igama lami uProfessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho ngomthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho esilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni ubunzima nengcinamba ababhekene nazo ezidakamizweni. Lokho siwekwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Ngakho ke bafowethu uhambo lwempilo lalensizwa eluyisimanga kakhulu. Kwanami ngifunde elikhulu empilweni yalensizwa njengomzali, njengomntwana ngaphansi kwabazali, njengelunga futhi lomphakathi futhi njengelunga lomndeni. Ngokuningi nje mawubuka impilo yakhe igcine isithinte ngisho anti bakhe, ithinte ngisho abantu abakude nempilo yakhe abebehlonipha ubaba wakhe kodwa bagcine sebengasamhloniphi ngenxa yakhe. Nanokuthi ke shuthi mina njengensizwa nje yakwaMkhize ukwenza izinto ezirong kungagcina sekwenza nabazali bami bengasahlonipheki. Uma wakhe ugcine sewumuntu oseshaya namawayini, into ayingamcabanga ukuthi yoke mbone yenza. Asisho ukuthi ngoba ngempela umfowethu ingoba esephumile esandleni, but nayo nokuyibuza ukuthi ngabe yini yamenza egcine eqala lezi zinto lezi. So kubalulekile bafowethu ukuthi njengabazali futhi thina njengabantwana siziphathe kahle. Nani bazali niqaphelise izingane zenu kakhulukazi ziyibuki iMPTV1 ngoba lapho kuMPTV1 sihlonyiswa ngezindlela ezahlukene. Wonke umuntu ufike axoxe ngohambo lwakhe lempilo. Ngakho kuyosiza ukuthi lowo nalowo nimnike ithuba futhi ninikeze izingane zenu ithuba lokuthi ziwabukele ama-episode ukuze zizoyigada zingagciniwe lo hlangothini olwrong lempilo. Kanti ke futhi uma umzali usithola usethubeni lokuthi ingane yakho ungayifundisa kabanzi ngezidakamizwa usebenzisa iMPTV1 kodwa lokho bese ukushaya indiva ugibela kukho phe kwakho ngenyawo kuyokwenza ukuthi lezi zimo ezibhekene nalabazali abanezingane ezisezidakamizweni uthi mawusubhekana nazo kube nzima ukuthi umelane nazo ekubeni kade usunayo indlela ongakwazi ukuthi uhlomise umntwana wakho because lokho esikwenzayo ukuhlomisa abantu ngolwazi ngezidakamizwa ukuze bengangeni kuzona ngoba imphumela yakho ayikazi yabamehle. Insizwa lezi siphila nazo thina ezihlala emgaqweni zikhuluma ukuphila kodwa maqede ziyibuyelele emgaqweni. Siyazi ke thina ukuthi
wonke umuntu unesikhathi sakhe sokuthi asizakale. Okungenzeka ukuthi uNkulunkulu wanika bona ithuba lokuthi bebe phambili ukuze bezobuya bezoqwashisa abantu ukuze kusinde iSouth Africa. Yingakho onke umuntu ofika la kwi-MPTV1 mina ngimthatha njengeqhawe, akuyona insango noma akuyona into engenziwayo noma ubani ukusuka nje udela isikhathi sakho uzohlala phambi kwamakhamera uzenele lizwe ngendlela okhule ngayo. Kodwa-ke kuyayithathe abantu abangamaqhawe nabaziyo nabanothando nezwe labo ukuthi lokhu okwenzeke kubona akugcine kubona kungabe kusadlulela esizukulwaneni ezizayo. Uma ngabe uyaqala-ke cindezela i-subscribe button, ucindezele nebheli okuyokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma khona esinye isiqephu engisipostayo kanti ngazocingweni lakho ukuthi uma ungena phakathi uyobe ususitholela isiqephu sangalolo suku. Njengoba bengishilo igama lami nguProfessor, ngingowamkhize ngidabwa phansi kwamangoma esigodini sahabha umthatha sohlangothini lakamandlakazi, ngakho sengincenga.